Kulukutu kalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina ke beze kuntuthu ngakhumalo bathi ilast born yamagumede mhlambe emangabe usemusha ngizophinda ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu konakele lapha ku R22 phakathi kweHluhluwe neMbazwane kushiswa lapha izimoto zaseMozambique lapha kunqoba izimoto zaseMozambique zithungele ngomlilo phakathi kweMbazwane neHluhluwe lapha abazishisayo bathi nabo balahlekelwe izimoto zabo eziduna lapha ziye lapha kweSeMozambique lapha bathi ke bafuna lamazwe amabili eSouth Africa neMozambique bezwe lapha ukushisa bakhathele manje lezi zinto ezenzekalayo thiwa lapha ke imoto mangabe bizi number plate yaseMozambique iyashisa lapha ku R22 manje ke engabe ukusho lezi imoto zakuleli mhlamba ziphephile lapha ngomthombo nathi esithole ngawo lapha kuthiwa ke ukhona Land Cruiser la eSouth Africa yelinye nje ioneke yathathwa futhi yaya lapha eMozambique thema ngabe sithola ke kwasekuba kana nemigudu elandelayo lapha ke ona alakavumeleki ukuthi ithathe imoto labo wasumphakathi ke uqoqana ndawonye lapha ukwenza umbimbi lokuthi lapha ubhaze izwe laseMozambique lapha ukuthi ke usabele lapha kuthiwa ke imoto mangabe zidlula impela lapha phakathi kweHluhluwe neMbazwana zibe sezithungelwa ngomlilo mhlambe ke uthini kwakuphawula lapha ngizwe labantu abaningi sizixoxela nje lapha besho ukuthi engabe bazishiselana imoto zabantu ngoba namataxi amakhumbi lapha eMozambique ayashiswa lapha abanye ke bancoma ukuthi kungcono mhlambe mangabe kushiswa lapha imoto ezama truck kuyimoto esebenza ngaphansi kaHulumeni hayi imoto ezabantu lapha abazisebenzelayo abahlanganisela njengabo mhlambe ke uthini kwakuphawula ngalolu daba ake siphinde futhi lapha comment section ngixoxele kabanzi ukuthi wena uthini wakho umbono ngalolu daba ngaleko lokho ke ake siphinde futhi hlana video elandelayo ngesikhathi esilandelayo nisiphakahle nemini sokulumnandi ngithanda khona.